Okay, asibuyele lana-ke siswami. Ngoba ufuna ukuthi sithole ukuthi mhlambe le nto ngenzeka ukuthi uyicoshe kephi yabo. Uthandana nomuntu una-14 years na-have naye. Emva kwalokho wathandana nomunye. Baningi tsho. Uma uthi baningi abaningi kakhulu akekho yedwa. Uyabakhumbula isibalo bangaki? Ngiyabakhumbula. Bangaki? Bazibonke. Bangaki? Mhlambe 5 or 6. Abangakini bonke? Abangasekhaya bonke emzini. Yebo. Hayi kodwa kule ndawo engihlala kuyona. Ibona kuphela bo-5 lo. Yebo. Osho ukuthi lesifo usithole oyedwa labantu aba-5. South Africa siyanibingelela kuphi nakuphi lapha enikhona. Sinibingelela-ke sivela kwenhlangano Ithuleleni onibingelelayo umduduzo wakamkhwanazi. Bantwana bakithi kulukhuni bafethu kulukhuni. Le nkinga yokugula kwabantu kunokuthi kwehle kuyakhula kakhulu abantu abagulayo nabasithintayo esesiphenduka ithemba kubona mhlawumbe ukuthi uma beza kuthina kaThuleni mhlawumbe bangakwazi ukuthola usizo. Nathi-ke singekho esitheni esinakho kodwa-ke siye umuntu simvulele izandla alibeke udaba lwakhe ngenhloso ukuthi nathi sikwazi ukuthi simtholele usizo ngokuthi sicele sivezele abantu ne-South Africa ukuthi nalo usizo silicelayo. Namhlanje-ke kukhona abasivakashelile abazosho ukuthi-ke basukaphi. Sihamba-ke nosisi wokuqala esinaye la kuyena osithintile. Sawubona sisi. Yebo sawubona bhuti njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Usizo bani? Igama uThembeka wakamthethwa ngisuka endaweni yaseMzinto elokishini laseFarmsonti. Yebo sisi. Udaba esize ngalo kahle la ngize ngodaba lomntwana ongumakhelwane wami osephile nesimo esibuhlungu esingazi nathi ukuthi wasithola kanjani kodwa kusolakala ukuthi isifo asithola ngokocansi. Manje lesifo sesimphatha isikhathi eside sibukile somakhelwane kangangokuthi sesize sam-affecta ngisho esikoleni akasakwazi ukuya esikoleni nasemphakathini usenokucwaseka akasazizwa nje eyisakhamuzi esifana nezinye izakhamuzi emphakathini. Manje-ke mina njengelungu lomphakathi-ke lithintekile ngithe ngoba ngijwayele ukuthi ngibuka u-TikTok and then ngahlangabezana nale nhlangano yakaThuleleni ka-TikTok and then ngayifollowa. Ngase ngibuka-ke indlela uThuleleni abasiza ngayo abantu. Ngase ngathi ngacabanga ukuthi noma mhlampe lo mntwana uThuleleni ikhona indlela angangenelela ngayo amsize ngayo. Ake ngibhalele khona ngibone ukuthi mhlampe angesizakala yini. So iyona-ke kahle into esilethe la umntwana wamilwa into ngaphansi. Iyakhula lento kunokuthi iphele iyakhula sebahambile odokotela nabantu besintu sebahambile kodwa usizo akalitholi. And iyamhlukumeza kangangokuthi akasakwazi ngisho ukuhamba kahle nokuhlala kuyinkinga akasakwazi nokuhlala. Kuphinde-ke kungabi lokho kuphela. Kuphinde kube khona izinyama ezimmilayo-ke emzimbeni-ke esingazi ukuthi zingaqedwa yini ngoba makalimala ziyakhula la limala khona ziyakhula. Seyisikiwe ikhashana ngicathi sezisikwe mhlampe kawu-4 mengingaphazama. Kodwa kunokuthi ziphele mayisikiwe vele ikhule kakhulu makasikwa. Manje-ke umndeni wazi wa-decide ukuthi hayi okungcono abavele baziyeke zikhule ngoba manje abatholi nosizo. Manje ziyamhlukumeza nazo ngoba nasemphakathini futhi zenza angabonakali njengezinye iy'ngane emphakathini. Uyacwaseka futhi nangaleyo ndlela leyo. So esona sizathu-ke esenza ukuthi ngigcine ngibhalele la kaThuleleni ingoba sicela usizo. Mekukhona ongakwazi ukuthi asisize siyacela bandla ukuthi angenelela asisize. Okay, no siyabonga sisi, siyabonga si-appreciate nje nawe ube umuntu o-concern endaweni oyakhele. Abantu abanjengawe siyabadinga ukuthi ungasibheki wena kuphela but-ke nawe umakhelwane bakho ukwazi ukubabheka uthinteke futhi uma kukhona okubonayo ngoba njengoba usho nje ukuthi kwabanye bayamcwasa but-ke
awulazi kusasa. Namhlanje awuzazi ukuthi uyibona uphila namhlanje, kusasa uzoba unjani. So abantu abanjengawo sithi-ke sisho umuntu ngabantu. Abasazi bona abangebona uhamba nogogo, abasazi bona but kusukume wena wathinta thina kaThuleni, futhi ngithinta kwi-platform nje ethiwa yini u-TikTok. Angimningi noba mningi nje ngiye ngifake gqwa leyo video ngaleso sikhathi. Angazi nje mhlawumbe kuphele ngisho inyanga yonke ngingakaze ngibaphinde ngisho abantu bakhona ku-TikTok. Ngibonge nje kakhulu-ke sisi ukuthi-ke usithinte, sizozama nathi ukuthi simvezele-ke i-South Africa nabantu bonke babone ukuthi-ke yiluphi iphutha silicelayo, umntwana uphethwe yini. Siyabonga ma. Siyabonga kakhulu. Thank you. South Africa sicela ukumukela ugogo-ke okuyena umzukulu wakhe lo okuziwe ngaye la. Ugogo-ke uyena osasele nayo-ke ingane ngoba ngazi nabazali abasekho. Gogo siyakubingelela. Yebo siyabonga. Ninjani ntombi endala? Siyaphila nje emoyeni kodwa andiphili ngomzukulu wami. Ugogo mabani? Ndingugogo Mawethu, nguntombazane le Mawethu kundawo yaseMzinto. Ewe. eSonto Farm. Ewe. Kwenzakalani gogo? Ingane le ikhe ineminyaka ewu-5 kwigulo sokuqala. Yathi ibhobosile la endlebeni inopsi, kwakhula inyama yasikwa, yaphinda inyama yakhula yasikwa, yaphinda isikwa la eThekwini. Yaphinda ingane yasikwa, isikwe kayi-4. Hayi. Kuhlalekile kanjalo, ngifunda nalento lengane. Naku izomelwa yinto ngaphansi. Ngigijimile kodokotela, ngigijimile ezinyangeni. Kuphele amandla, angisazi banjani. Ngoba yonke le ndawo ngiyile, konke alutholakali usizo. Ngibone intombazane ngumakhelwane ifika ngo-7 nawu gogo, ninjani? Ndisipha utshani. Yiphi ingane? Ndithi ngilele endlini phela ingane engasaphumile emnyango ayisahambi. Ihlala nje zihlalele embhedeni. Ihlukumezekile yile nto, akusahlaleki, akusahambeki kahle. Ngoba sesizame ngako konke kwaphela amandla. Ngoba ndingugogo, ubaba akasekho, uma akasekho wazi. Zikhula nalo gogo. Ndihlala nje ndihlukumezeke le nto yale ngane. Ba angisazi-ke wona esinye isifuba ndoselapha ngani. Ngoba nesi sisenjalo, naku kuqhamuka esinye ngaphansi. Ndiyile kodokotela, ndiya ebantwini, wathi omnye umuntu, hayi gogo lesifo yi-cornflower le. No cornflower ndiyazi. Le ke ngoku emile ngaphansi, yisifo socansi, leswasithola ngocansi le ngane. Hayi ndazama halutho. Ufika intombazane ngumakhelwane ethi gogo, make siyotrayisha eThekwini. Khona nami endixhumene nabo, mhlawumbe ungasizakala. Hawu zonke izinsuku benditshela bengehle nobuthongo bandilambele ukuya kule ndawo. Ithena ishitshe ingane iphezulu. Hawu ndivuke ngo-4 ndihleli kuba ndilinde le ndlela. KwaThuleleni? Kule ndawo. KwaThuleleni? Yebo. Yapha KwaThuleleni ndiyilambele le ndawo. Mhlawumbe ndawuhlutha. Kodwa ndize ndinethemba ngoba kange ndilale ndiyithembile le nto mhlawumbe uyosinda ingane yami. Ngihleli ebuhlungwini ngale ngane. Njengoba ihlukunyezwa yile nto, ngeyisenza u9 ngeyiya ku-10 kunyaka ozayo. Into nayo ibanjwe yile sifo, ihlele ekhaya. Ayikwazi ukuhlala edisk. No gogo, siyaxolisa gogo ngoba isikhathi sokusona njengamanje isikhathi sokuthi ngabe nawe uyayiphumulela nje nabazukulu kahle. Kodwa manje kubukeka ngathi wena uhlukumezekile. Ngoba lezi ngane isikhathi wena ogogo abasasithola isikhathi sokuthi bakwazi ukuthi bahlale phansi baphumule. Nemali yakho yempesheni. Le idla lesifo esikuthiwa incika seke yaxhuzula yona lesibhedlela. Angithi yabona-ke nje ngizama ukuchaza ukuthi abazukulu bahlukumezwa ogogo. Abazukulu endihlele nabo abazukulwana abayinkinge. Ndithi kodwa Yehova unindikhumbule. Ngale ke sekuyiseyinkingeni. Ngoba idla incike ngaseke yaboshwa nokuboshwa ndathi amaphoyisa makayigcina u6 months. Athi ayayidedela ngoba ndinikele ngayo yandabuya nayo. Yebo. Hayi kodwa ke lingusilindele kulukhuni kakhulu. Yebo. Hayi kulukhuni. Ndihlala ebusuku kuphele ubuthongo ngale ngane. Ndicabanga ndithi hawu wena ngane yami ezulwini awusaphendula ingane. Ndibona ukuthi ke ngoyimpendulo yami ibuyile nandithola le ntombazane ngumakhelwane izinikele. Yathi gogo ndiyanikela ngizohamba ngeyami imali nawe ugibele ngeyakho yempesheni.
sisala nje eyangane igigizwe into ezigibelele. Eish. No, Ntombi endala kulungile, siyabonga gogo. Noma sesizwisa ubuhlungu nje gogo. Sizozama gogo, sizozama. Thina sabakaThuleleni gogo. Nathi nje asazi uNkulunkulu khona-ke mhlampe nathi asithuma ukuthi sikwenzele abantu bakhe, ngoba uma abantu beza kuthina benethemba lokuthi bazosizakala bengaphezi, futhi nathi masiqhubeka sibabone besizakala bengasizwa thina, asinalo usizo thina gogo. Yabo uNkulunkulu-ke ubeka abantu bakhe ngendlela ukuthi uma ngikubeke lolo uzothatha kubeke kulolo, akuthatha kubeke kulwana, uzulithole laphana usizo ubuye kuthi uzobonga. Asithembe ukuthi namanje uNkulunkulu uzolakha icebo lakhe, bavele abantu abangakwazi ukuthi umntwana bamsize gogo. Yebo, ngiyabonga nami nandingaluthuka ukuba ndize ndinethemba. Yebo Kuthi nakuthi nali usizo phande awuntanta ndigijime. yebo Nangu ndigijima ndihleli ndinethemba. yebo gogo. No, hayi siyabonga Ukuthi gogo, angasinde, ngiyabonga nami siyabonga. nandingathola usizo. Danke ma. Ngithi ndifa benzazi ukuthi ingane zengane yami ziyasinda. Nandingathi ndife njengoba ndimdala kangaka ndine-8 into, lo mntwana ekule nkinga uzosizwa yini? Abantwana banamhlanje abanasineke. Yebo. Hayi siyabonga gogo. South Africa siphinde siyabingelela. Sicela ukumukela yena-ke undodakazi, kuyena singaye-ke esize ngaye la. Due to the age yakhe ngoba una 17 years, sithe asingamvezi ubuso kahle bonke, simshide nje ubuso amehlo, and again futhi negama lakhe asizokwazi ukuthi silisho for ukuthi sikwazi ukuthi simvikele. Sisi wami sawubona. Yebo sawubona. Kunjani ma? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Sisi wami nabo sebesibikela ugogo wakho la nosisi omakhelwane. Ngizocela nje sisi wami ngoba sizofunisana la, sifunela wena usizo. Ngicela nje sisi wami ukhuluma iqiniso ukuze sizokwazi ukubona ukuthi-ke mhlawumbe noma sithiyala mhlawumbe ukuthi ngabe kuvelaphi lokhu okuphethe, uma kungakwazi ukuthi kuyobhekeka, ukuze noma sithi siyafuna siyaphambili usizo, at least mhlawumbe kube kubhekeka mhlawumbe ukuthi ngabe kwatholakala lento. Bandla ngizoqala nje ukuthi angazi noma shuthi indawo engikhulele kuyona isheshile ukungikhulisa nokuthanda izinto ke. Uneminyaka mingaki? Nga 17. 17. Yebo. Yes. Kona asheshe ngayiqalisa singafanele futhi. Waqala uneminyaka mingaki? Ngina 14. 14 years. Yebo. Uyeqala nomuntu ongakanani? Nga 21. 21. Yebo. Okay. Wayazi lo muntu uneminyaka o14? Wayazi. Sihlala ndawonye vele naye. Kodwa manje asisajuli. Umuntu wasendaweni? Yebo. Okay. Ubuthandana naye yedwa? Cha. Okay. Ungaqhubeka. Njengoba kade ngisasho ukuthi ukuthanda izinto hayi imali. Oh, bekunika imali melana? Akusilo nkulisi wangibreak una 21. Yes. Angijona naye 2022. Okay. Ngangisanda kufika nje high school. Saxabana nje saxabana ngazo ngamngeka kanjalo. Hlangana nabanye abangani ngethi ezinye izinto futhi. Kwahamba ngathi ngiyathola senginezinye nje namaqhaqhuva engaqondi ngaphasi. La umuntu ebengilala naye ngamtshela ukuthi ngina izinto ezikanje kanje. Kwawukuthi-ke uyangiphikisa-ke ukuthi angiyithathanga kuyena lento enginayo. Naye umuntu wasendaweni lo? Kwenye indawo sihlukene kancane nje indawo kodwa khona emzini. Okay. Okay, mana sisi wami. Asingagijimi. Yebo. Yebo. Ngoba sizofuna usizo, angithi uyafuna ukuthi ulapheke. Ngiyafuna ukuthi ngabe engifuna kakhulu nje ukuthi ngibuyele esikoleni. Okay. Kinga phela ngeke ukwazi ukubuyela esikoleni njengoba ugula. Akuhlaleki kahle esikoleni. Angithi yabona noma njengoba uhleli kanje ngoba ungakwazi ukuhlala ngesinqa ngithi. And lento iyajuluka yo. Yeah. Ibuye ibabe ke sometimes.
njengoba esho naye ukhulu ukuthi angikhoni ukuhlala nabantu isikhathi eside. Ngiyahlala nabo ngaleso sikhathi leso ngiphinde ngibuyele ekhaya ngoba uma ngisekhaya ngiyakhona ukuthi ngihlale nje ngikhululeke. Kungabi khona nje umuntu olibele ebuza imibuzo engibuka ethi nani nani nani. Okay, asibuyele lana-ke sisi wami. Ngoba ngifuna ukuthi sithole ukuthi mhlambe le nto ngenzeka ukuthi uyicoshe kephi, yabo. Uthandana nomuntu una-14 years naheva naye. Emva kwalokho wathandana nomunye. Baningi jo. Uma uthi baningi, Abaningi kakhulu, akekho yedwa. uyabakhumbula isibalo bangaki? Ngiyabakhumbula. Bangaki? Bazi bonke. Bangaki? Mhlawumbe 5 or 6. Abangakini bonke? Abangasekhaya bonke emzini. Yebo. Hayi kodwa kule ndawo engihlala kuyona. Ibona kuphela bo-5 lo. Osho ukuthi lesifo usithole oyedwa labantu abawu-5. Ya oyedwa vele wabo. Kuwukuthi-ke bonke-ke bayaphila-ke labadingilana nabo. Phela vele abantu abasuke nezifo ezikathi nje abanye babo bambethela abantu abasho. But kodwa njengoba umuntu wena ulaye na-5, akekho umuntu oka-6 ongathi ukhona ngithi oka-5. Hayi akekho. Kusho ukuthi labantu abawu-5 labo lesifo sithole koyedwa wabo. Ya koyedwa wabo. Ngoba futhi kwengilale nabo abantu ingiqala lento le ngabatshela bonke ukuthi-ke bayayiphikisa. Ingiqala lento le ngabuye ngathi hhayi shuthi into esazophela le ngoba kwabuye yaphela nje into yamaqhaqhuva ngayibona sengi-right futhi. Athi ngiyabona ingeke sekuphinda kuba worse-ke kakhulu-ke nasekuqaleni. Beningayisebenzisa ikhondomu? Bengiyisebenzisa nje ikhondomu ukuthi ibuye ikhohle ikhondomu. Inalezi zinto esizenzayo thina iy'ngane sihamba umnandi ukhulu hlezi engithethela yona lowo muntu leyo. Sihamba nabangani nesiphuze nje. Ikhohle kanjalo-ke ikhondomu sometimes ubuye ikhumbuleke. Labantu olaye nabo bonke abale South Africa bonke? Abanye abasibona bale South Africa. Angithi? Abanye abasibona bale South Africa. Ababi? Bafike eMjomba. Angikuzama uJomba. Bafike abantu bokufika. Bakulo 5 lo? Okay-ke. Kulo 5 bangaki aba-South Africa bangaki abokufika? Abokufika mhlawumbe bawu-2. Bangaki? Ya bawu-2. Abalana-ke e-South Africa abayi-3. Bonke basakhona labafana? Bakhona bonke. Akekho nenkinga. Ubona? Awukazi ukhulelwa? Okay. Njengamanje lento ekuphethe ibizwa kuthiwa yini? Take. Nami angiyazi lento engiphethe. Awuyichaze mhlawumbe udescribe kumuntu olalela. Ya phansi la enyameni angiyazi noma ifuna ukuba insumpa noma amaqhaqhuva kodwa ingiqala nje ngangithi insumpa yona ngoba nokho ngamtshela ukuthi insumpa. Mase ngiye esibhedlela bathini esibhedlela bathi ama-warts bengilibe nginikeza amanye amaphilisi-ke manje ngiwaphuza. Akwazi ukucaca ukuthi angisakhoni ukuthi ngiye esikoleni ngoba bengiqala ngitholakala emotini evenini. Ngithi uma ngifika esikoleni ngithi ngiyabhesketi mhlawumbe ngiyopha igazi noma kukhona into ewubovu ngoba ibisibuye iphume nobovu. Awukhulu angifaka kubantu abalento abalaphayo-ke bezulu-ke khona nabanye bese ngithi nje ngiyobabona nami bangitshele ukuthi i-cornflower. Ya ukhona wakwathi lento enginayo ngithole kumuntu wangaphandle le-South Africa ukuthi angazi noma imithi noma yimini enginenkinga noma yini. Imithi ngiyayisebenzisa yonke ngendlela futhi kuthiwa ngiyisebenzise ngayo kodwa awukho ushintshona. Uyaphela umuthi ngiphinde ngilande omunye uphinde uphele. Imile esithweni sangasese lento? Yebo manje-ke isiyonke indawo la ngaphansi ngoba isibuyele nala ey'nqeni. Okay. Esibhedlela ucine nini khona?
esibhedlela ngagcina ngoMaji. bayibonde bese igcwele nje isiningi kangaka. Ya bayibone esibhedlela bathini esibhedlela wathiwa ngimncane ngangingaku-10 u-17 ngawungawufika u-August ngoba ngizalwa ngo-August. Kwathiwa ngimncane kakhulu ukuthi angazi ivula section noma yintoni leyana wayesho udokotha lapho. Wathi ngimncane kakhulu ngeke ngikwazi ukuthi ngisikwe esiswini as umuntu ozala ingane. Ngoba wayethini udokotha lapha wathi uzoyisika ngaphakathi. Mangimbuza ukuthi why ayezoyisika ngaphakathi ngoba phela lento ingaphandle. Wayengayisiki ngaphandle lokhu ngaphakathi kusheke sekusha-ke mawukuthi kuzosha. Wathi angiqhubeke ngithathe amaphilisi nje kanjalo. Abona ukuthi hayi nayo lo kuthi ngizomane ngesibhedlela ngiyothatha amaphilisi. Amaphilisi nawo ezongilentuza iy'nhlungu for lo 2 hours lo phinde ziqale emaphasi iy'nhlungu. Ngayeka-ke esibhedlela. Abangani bakho bapho bohamba nabo emlandeni Bakhona abaguli bona? abanalutho. Okay. Njengamanje awukwazi ngisho ukuhlala. Akuhlaleki properly ngiyakhona ukuthi ngihlale ngendlela engihleli ngayo kodwa nje ukuhlala nje ngesinqa nje kahle ngihlale ngiqonde akuhlaleki because ila lento liya ngaphansi nje straight. Ade ngifike ngigqoke ibhulukwe la ngithe ngihleli etekisini wami senajuluka futhi amelana yancinza futhi. Khulu wangithengela le ngubo ngikhona ngizoshaya umoya. Ingubo ithenga manje la? Yo. Etoilet uyakwazi ukuya? Uyakhululeka? Ya ngiyakwazi ukuya etoilet. Angikhoni ukuthi ngiye kahle nje etoilet. Mhlampe ngidlula u2 days ngikuyikhanda ngihamba-ke nge-toilet ngiyo-toilet. Ukuchama anginankinga ushisa umchamo awublockekile futhi ubu-right nje ngiyayichamela nje kahle. Inkinga nje angazi noma iley'nxenye no. South Africa nalo usizo lubekwa. Nginanokujabha nje yabo because umntwana lo mncane. Nje besho nje 17 years ukuthi ambathe ngokocansi. Waqala leminyaka ewu14 embatha nomuntu omdala. Of lokho nje kuyicala lelodwa neSouth Africa ngokomthetho waSouth Africa akwazi ukulala nengane. Ngoba even kwamanje isana 17 lengane. Lelo cala namanje lisamile nje lo muntu nje wayevele ethathe iadvantage enganeni. Especially ke ugogo abasele naye nogogo mhlawumbe uthathe amalungelo akawazi. Izinto endidinga ama-social worker because icala elibomvu lelo yabo. Ukuthi wena ungazolala nengane ibe ingane ingakadlali nomuntu wesilisa i-virgin umdala wena. Amachilo ke sibhekene nawo la especially bakuthiwa nje i-16 days yale activities against i-GBV. And umntwana ube expose uyaphuza utshwala? Ngiyaphuza utshwala. Yebo expose entweni ezophuza oludakwayo. Ucansi olungavikelekile. Uyayibona njengamanje i-culture yezingane zethu nezingane ezikhulayo eSouth Africa noma uhamba ubona kubhuzwa uthanda ubumnandi ukuthi ke amanye ama-results akhona abuyela la especially ke uma izingane ngisho abazali bengakwazi ukuthi babe ne-control over zona because nengamanje zisele nogogo njengamanje yabo. Kulukhuni yabo kulukhuni. Sesiwami ngicela ucele usizo la yabo. Ngicela usizo sisiwami la eSouth Africa kubantu abangakwazi ukulapha nabazi lesifo esikuphethe. Lento lendlebeni angazi nanokuthi ngathi ngilibiza ngani igama layo. Angazi ngilizwe ngisho ukulizwa kumuntu wathi uyangitshela ukuthi intoni because nami angazi ngempela yo. Noma naye esaphila wedidekile naye ngimbona ukuthi hayi udideke ngempela. Engihambise ezibhedlela yenza nje yonke into ayithiwa akayenzi kodwa hayi ushintsho lwayo lento ayilalungekho. Enye into futhi ebuye yangixaka ukuthi le ngilimala khona iyavela ngoba nayi nala emakhwapheni ngikhona la. Okay. Ngaphansi. Uphethwe izinto ezimbili la Dodakazi ngithebo.
uphethwe izinto ey'mbili. Uphethwe lesi sifo socansi esikuphethe ebese sadiskhasa ngaso, bese siphinde futhi khona esikubonayo okukumelile la emzimbeni esingazi ukuthi kuyini, njengoba la njengemuva endlebeni la kukhona le sigaxa esikhona. Ngike ngabona eli nala emzimbeni emhlane. Ukhona la emakhwapheni nala enkabeni. Yini lena futhi manje kuphethe la? Angiyazi mina lento. Yokuqala nini-ke le nto? Ngigqobhoza. Angazi noma ngangina-4 noma ngina-5 Oh. njengoba esho ukhulu. Le iqale before kulesi socansi. Ya indala. Since nje ngaqala esikoleni nje Yeah. ya-grade 2013. Okay, awubhenga kumina. Bathi yini odokotela? Angazi ngizwe mina kuthiwa angazi ngilizwe igama layo. Kodwa ngangiye esibhedlela ngifike ngijove u6 months. After 6 months mase ngibhukhela operation EC. Yes. Ngayiseka kabili ngihamba noma washona kuma. Ngase nga-attend isibhedlela ngihamba nobaba. Nakhona ngayiseka kabili sengihamba nobaba. Agcina ukuyisika lento ngifunda grade 5. Ngoba nakhona sengifunda grade 5 le part le endlebe yayingekho. Ngangakwazi ukufaka lamanobs lawo engangiwanikeza esibhedlela. So angiwafaka. Nakhona nawo amanobs engangiwafaka ayemisana aqaqile kube isilonda futhi phinde iqale emaphasi ekubheli. Bathini abazali bathi le nto iyaqala uchambuza noma yayivele? Ngathi ngiyaqala ngiqhambuza ngoba eyangala indlebe yazi yavaleka sengifunda grade 4. Ila ikhona imbobo la. Ngalana ke kulibele kubhibha kube ilento. Okay, yazi ke lento ngizama nje ukuyibheka ngelinye indlela manje ngoba ngiye ngibone nami khona ke ngibabona nami lapha esontweni laba abaklekayo. Uthola ukuthi useklekile umuntu avele avuvukala indlebe. Angiyazi noma mhlawumbe iwusiko lakhona mhlawumbe ukuthi angazi noma sebengabikile yini emakhaya makuthi bakhona ey'ntweni zesintu zomsamo. Njengoba usho nje ukuthi iyaqala lento ukuthi uchambusile and uma uthi iyasikwa ivele ibuye isinkulu kakhulu. Noma mhlawumbe ukungcola kwegazi noma kwenzakalani ngoba phela njengoba uhamba esibhedlela I think bona bebezokwazi mhlawumbe ukuthi bali-check igazi lakho nokuthi nomzimba wakho ukuthi yini mhlawumbe bakwazi ukusinikeza mhlawumbe i-clue ukuthi yini le kuphethe. But uma kucaca ukuthi nakubona ukuthi iyabahlula njengoba manje bathi uma bekusika iyabuya futhi iyakhula. Angithi nje manje angazi. Okay. Usizo lufunala lutho. Yebo. Ilo lesifo socansi. Ya yilo socansi nayo ke lento le. Kodwa ongihlukumeza kakhulu manje ilokho okula ngaphansi yo. Okay. Okay sizona. Ngoba ngiyakubona uhleli nakabe angithandi lokho yabo uyidirect kakhulu ilento ze interview yethu. Ungathini kontanga bakho abasahamba bomnandi? Ungabaqashisa uthini? Abayeki. Khuluma nawe. Abayeki nje ukuthanda izinto cha ukuthanda izinto nje angifuni ukufihla mina yo. Yeah. Ukuthanda izinto yebo mina izinto ngiyazithanda kwawukhulu uyazi. Izinto ngiyazithanda. Ya ubumnandi ke bese ngi-addicted kakhulu ke kubona utshwala ukubhema. Awubo uyabhema? Ngiyabhema kodwa nje. Ubhemani? Ngibhema ugwayi. Insangu? Insangu nawe bengiyibhema ukuthi angisakhoni nje manje ukuthi ngikhona Uyithola? ngoba ngikwazi ukuhlala nabantu. Mangihleli nabantu abaqwaqwa abantu abangangicwazi. Ama-drugs akazwathinta? Amahunga. Angazi phela ebunandini lapho khona izinto eniy'fakayo. Ayi iphilisi angilidli. Yes. Ukubhema nje ngiphuza kuphela into ade ngiyenza. Kodwa iphilisi nalezi ezinye izinto oncika ade ngazenzi lezi zinto. Uyabona ukuthi usamncane ikusasa lakho kodwa manje selidicileke phansi. Kanti usanekusasa eliqhakazile because iminyaka isemncane 17 year old njengamanje. Yebo. But awusakwazi ukukhuleka ngempilo yakho. Yes, usizo uzolithola sisebo. Uzolithola usizo laphela. After usulaphekile uzoyiphatha kanjani? Uma sengilaphekile ngeke ukhulu uzomela ngisuse izinto.
ngigoduke ngikhaya e-Eastern Cape. Okay. Mhlawumbe e-Eastern Cape ngizofike ngibe ngconywana. Abukho ngobumnandi Ungafani. khona e-Eastern Cape. E-Eastern Cape angazi bantu. Phela ngeke uhlale ugcina abantu ongabazi uzobazi abantu. Into kuwena. Ukushintsha kukuwena. Kodwa hhayi mengabe hhayi kodwa futhi nasikhona isonto ngingakhona ukuthi ngishintshe cause hhayi sengibonile ngikhathele manje yo. Okay. Ungena ukhala la. Sosuka la. Umbona ugogo ekhala? Ngimbonile. Ukhaliswa yena ugogo ngicabanga. Inhlungu ayizwayo ngaphakathi. Nokuhlushwa wena. Shona. Nangu ugogo xolisa kena. Uthini amazwi ongabhekisa kena? Khulu Masukudi. Ngiyaxolisa futhi angiboni ukuthi ngophinde angaze kwenzeka into efana nale futhi empilweni yami. Ukuyeka isikole, ukuthanda ukuhamba, nje ukwenza izinto ey'bhedayo. Ngibona ukuthi uma ngase ngisizakale angiboni ukuthi ngophinde ngizenze lezi zinto. Ukuthi ithemba bese ngingenalo. Ukuthi ngizosizakala noma ngizogcina ngolutholile usizo. Uyabona manje abantu bohamba nabo bomnandi nabekho. Uwona usele nogogo manje yabo. Umthwalo gogo. Bona bayaqhubeka yabo. Bayabhenguza la bebhenguza khona bomnandini. uDisemba manje bazoqhubeka babhenguza. Nananga umfowenu lo uthi uyahonga lapha nodla kuthiwa udla nento enidlayo leli bese ncika kuthiwa yini ncika ngey'ndonga noma kudliwe lento leyo. Kuzothiwa incika wona wawenze njani? Yes. ULipho ubhuti wami engimlamayo udla amazeni. Awukhulume nawo lo mhuqa wakini ukhuluma nawo la uyeke lento. Utshele. ULipho yena udla amazeni. Yini futhi leyo manje? Amanye amaphilisi nje anxiety. Uyithatha yaphi manje uthenga amaphilisi? Bathenga e-pharmacy. Uyithatha yaphi imali? Imali uLipho angimazi ukuthi uyenza kanjani imali. Nobabili nihlupha ugogo. Mina ngihlupha ngokunye. Cha, bawuthi umhlupha ngokuni nobabili. Ngobona uhlupha ugogo ngapha nawe ukuhamba ubhenguza bomnandini uye ngapha. Uhuqana le nale ncika yakhona. Yangithi yes. Maselambile abuya azohlupha udlaphi? Sahlala nawo sahlala kaBaba wakhe. Angabuyi azofuna imali esalawa zempesheni. Hhayi wenemali yakhe wayidla yonke. Akadli incika yakhe lapha. Ancike size siwe leso sihlahla ancike kusona nodonga lakhona. Ayibona ukuthi ufana nani. Angabuyi azohlupha isalukwazi. Yabo. Nawe uma uthola usizo ululama uphathe kahle isalukwazi. Ngizoshintsha mina. Ungasho ngoba usagaxele njengamanje. Ngiserious no-Aunty Thembeka ngithe siza nje ngala wathi engitshela cabanga ukuthi kwakuyisonto engitshele ngibiza. Ngamtshela ukuthi mengase ngithola usizo ngizoshintsha yonke iy'ndlela zami. Into engiyifuna kakhulu ukuthi ngibuyele esikoleni. Khona ukuthi ngifunde nami. Okay. Ngiye nginikeze abantu abeza kuthina uthuleleni ngoba basuke bedinga usizo ukuthi sibanike ithuba lokuthi bakwazi ukushiya inamba yabo yocingo. Kodwa manje wena inkinga la awunalo ucingo. Ifona nginayo. And again ugogo isalukwazi angeke si-expose isalukwazi sishiya inamba kagogo la. Sokwaba khona namaqolo ezweni yabo. Ngingeke futhi ngithi sishiye yakho sisi asazi ngoba manje ngenzela ukuthi abantu abadingayo mhlambe benze kanjani noma mhlambe bavaye thina kule case yenu yabo ngoba usizakanalo yakanayo ifoni. Ngangcono ukuthi mhlawumbe unefoni. Waphuca gogo amaphara? Ephuca bani? Awunayo mhlawumbe uthenga ngisho ubhophopo. Upopo. Okay. Kula abangafisa ukulekelela ngizocela usiphi inamba siyibiza ma 065 979 1451. Iphinde sisi 065 979 1451.
awuthi ngibonga ngangisifundi isiZulu awuphinde futhi ibize 065 iqanda 979 mana sisihamba nayo ngendlela qale phansi ungayisheshisi 0 iqanda 6 nesithupha 5 kuhlanu 9 isishagalolunye 7 isikhombisa 9 isishagalolunye 1 kunye 4 kune 5 kuhlanu 1 kunye ngicabanga ukuthi isiZulu ngangisifunda ngisazi noma ngibiza noma kuthiwa iqanda noma kuthiwa indingiliza iyona-ke inamba le engakwazi ukuthi nibathinte kuyona ngane zakwethu akwabafisa mhlawumbe ukulekelela-ke undodakazi ukuthi akwazi ukusinda kule simo abheke naso isifo lesimphethe socansi esingaphansi nesifo-ke lesasimphethe sokuthi-ke unento ezimvela emzimbeni nani-ke bazali ngiyacela siyibheke iy'ngane especially bokuzoDisemba nje ngane zakwethu siyazi khona iy'ngane uhulumeni usayikhweza emakhanda abazali iy'ngane uyanikeza amalungelo abazali abasakwazi abanye ukuthi babe ne-say ey'nganeni zabo because amalungelo ami kanje between abazali ney'ngane but-ke uma sekusenkingeni kanje ayibisaya kulowo malungelo abo abawanikezwa uhulumeni nasephalamende babuye bazohlupha bona abazali bezofuna usizo kubuhlungu makunje le ngane incane 17 year old uyabona nje kwalo muntu olala nayo ona-21 lana kana-14 years uthatha vele i-advantage because uyazi ukuthi ekhaya abazilutho so engazuthi singazama-ke ngane zakwethu noma kulukhuni isikhathi esibhekene sinjengamanje kulukhuni ukulawula iy'ngane but sizama ukuyiqoqa nokuca ukuthi nazo iy'ngane zizokwazi ukuthi zifunde isifundo ngekhesi kandodakazi lokuthi kunjani la ngaphandle asithembe ukuthi sizolithola usizo siyabonga nisalahle emakhaya